emakhaya phela bese kungiphoqa ukuthi ngibuyele futhi nakhona ngenze ubulungiswa kuyena. Oh wenzeni kuyena? Ngemali yami. Ngakhokhela ingane naye. Hayibo. Wakhokhela ingane naye. Naye. Ngemali kaBaba phansi ulobolile ulima liqonde baba ngiyacela bandla ungadini. Yebo kona kunjalo. Wahamba umloboli. Yebo kunjalo kwakumele ngilungise khona ingane zokuthi ngikhuluma nawe nje uthi ufuna ukulobola usisi. Yebo kona yena vele ngiyafuna ukumlobola. Ngisazokhuluma naye njengomuntu umuntu wesibili. Ngani? Uzokhuluma naye usudlene nemali yakhe. Unkosikazi wakho lo semakhaya ulotshelwe ngemali emunye inkosi yentombazane ohleli nayo. Hayi umama usazokhuluma naye. Angisakwazi nokufika la ekuthenini wena unenkinga ukuthi ulethe abantu besilisa lapha endlini. Hayibo uzakuba ukuthathela lokho yena ayikho leyo nto. Bayasho omakhelwane. Hayi banamanga ayikho nje leyo nto leyo. Banamanga kanjani? Akhona nini ukuzisa ubhuti ukuthi umjabulise. Ngeke phela azodobe next ngoba phela ngithi uthatha imali wahamba wayolobola emakhaya. Ingakho ke nami ngithatha amadoda ngiwafaka endlini. Uyavuma ukuthi amadoda wafaka endlini? Yebo ngiyapheya nami. Ngiyapheya uthatha imali wayokhokhela ingane yakho walobola umfazi wakho ngemali lethu sobabili. Ingakho ke nami ngenza nje. Welcome back mbukelo weBlack Life TV. Isiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni Magasela. Ngithe ngichaza ke lolu daba ukuthi mase simona nje sisebenzisa iculture yodwa same outfit kweminye imizi sibona ukuthi ngeke la ngesikwazi ukuthi sibe stand nama camera yabo kodwa sihlala emzini owodwa and then bese sibiza abantu mhlambe laba abafanele babe uphathi yohlelo sibasondeze eduzane ukuze sikwazi ukuqhubeka nomsebenzi. Anyways niyazi ukubaleka kanjani kuthina as Black Life TV ukuthi sibe nawe mbukeli all the time and support and comment and like and share and subscribe. Yabo nje indaba ukubuka ishow izuyiqede uzujabula ucomment ungasubscribeile isono leso. Anyways let me know waste time ngithathe lethuba ngibingelele ubhuti sethu kwami ubhuti ubani wakabani uqala ubingelele mbukelo Black Life TV bese uyazisho ukuthi uba wakababhuti wami. Sanibonani babukeli bakwaBlack Life TV. Igama lami nguSanele ngowakaThwala. Yebo Thwala. Wokuhlala ngihlala eThekwini. Ngisuka eGoli. Okay. Thank you so much. Cela usitshele bhuti wami usifisa sikusize ngani thina la kaBlack Life TV? Into engenze ngabhalela Black Life TV nginenkinga nalo akwami. Okay. Ngihlala naye. Mangingekho makhelwane khona izinto abangitshelayo zona ukuthi anginayo ishow because mangimbuza akaphumela obala kanti nasendlini usiyangicisha. Awu. Manje sengenza ngibe nezinsolo ingakho ngithi uBlack Life TV ngicela wona ukuthi ungenelele mhlambe bazonginika iclosure. Bathini omakhelwane mfethu cela ungitshela mfethu ukuthi bathini nje. Mangi off bathi khona abantu abangenayo endlini abesilisa and then mangimbuza uthi abangani bakhe besilisa. Unabo vela abangani besilisa. Bengiqala ngikuzwa ngomakhelwane. So senzana nesikhathi singana nomnalo sisi lo. Sino 5 years manje. Okay, 5 years. Usuvelile kubo? Cha bengingakaveli kubo. Kodwa akhona ama plans okuyovela. Yebo akhona ama plans onokuvela. Ngoba ngifuna ukwazi kakhulu because la kule show stila kahle kahle into zomndeni. So I believe nje uzomfaka la kulolu hlelo ingoba ufuna ukwakha umndeni naye. So uyadisturb lento ukuthi kube ngathi khona izinto azenzayo mhlambe khona abantu abangena isibayeni sakhe lokho kushoyo. Yebo hayi kunjalo nje lokubeka. Okay. So engifuna ukwazi ke mina mfethu usisi wenzani for a living? Usisi besisebenza naye. Siqale ukubonana nje besisebenza ndawonye efemini emva kwalokho sasuka seza la eThekwini ngasuka kuqala ngeze eThekwini mina. Ngithe mangithi ungathola indawo ngathenga umuzi emva kwalokho ngoba berenta nami ngirenta siseparate basisebenza endaweni eyodwa. So ngamcela ukuthi khona sokhatha ama cost akeze ngala sizohlala ndawonye. So sesihlala ndawonye ke nayo sisi. Save ukuthi nje angale bekhokha irent. Yebo. So manje into ekudidayo ile ukuthi uzwa ngathi wakhuluma naye mhlawumbe wahlala naye nje phela njengeleader njengenhloko ukuthi manje mama zithini ngase ngizwa kuthiwa khona abantu abangena la endlini. Ngeke ngakhuluma naye inkinga usisi akayena umuntu okhulumayo. Akayena umuntu okhulumayo. Kanjani Juma? Akaphumela obala akayi straight to the question mawumbuza la ukuthi answer yakhe azokunika yona ayikuniki lento oyifunayo. Kodwa mase uthola ukuthi lokho kuyiqiniso ngempela ukutholela nabanye abantu besilisa ungenze njani? Sisi wami angazi ngenze njani. Ungaphuka emoyeni.
Lokho kungangiphazamisa kakhulu emoyeni. Kakhulu. Kungangiphazamisa. Uyamthanda lo sisi. Hayi yena ngiyimisele ngaye. Kubalekile ukuthi uyimisele bra wami. Ngicabanga mesimbiza la umuntu onjani, umuntu ophakeme unolaka noma nje umuntu nje othobekile njengoMakhasela. Umuntu othobekile njengoba bengisho ukuthi akayena umuntu okhulumayo kodwa phela umuntu mayediniwe wenza noma yini. But senzana neminyaka eminingana for sure yamazi. Unakho ukuphakamisa umoya kodwa akajwayele. Okubalekile asinandaba nomoya sifuna ukwazi iqiniso ukuthi kwenzakalani ukuze nawe wazi ukuthi uyaqhubeka inkomo uyayithatha zakathwala ziyakhona kubo or else uyayiyeka le nto mfethu uthole omunye umuntu ozophinda umlobola. Yebo. Kunjalo. Kunjalo. Sibonge-ke Thwala. Bafethu namuzwa-ke insizwa la eduze kwami ikhalela ithi nosesahlala naye babesebenza ndawona batholana emsebenzini kwase ukuthi-ke nawe amuva wazosebenza ngala eThekwini kwase kuyamphoqa ukuthi ngoba noGeli usemlandeli bezosebenza ngala wasethi ukuze singamoshi imali ukusave ama-cost ngicela uzohlala uzomuva ini and futhi ubhuti uyachaza bafethu ukuthi uyimisela ngalo sisi ufuna ukuyithatha nje kayishaye iphelele ahamba libangise kusisi ayobatshela ukuthi yena usebona imbali lapha yabo nosisi nasho ukuthi hayi baba ngiyabazi labantu omalume ngiyabazi labantu kodwa ukuze kwenzeke lento asithole iqiniso ukuthi sisi umuntu oright ukuthi abo unkosikazi noma umakoti wakuthwala mina umlangeni Makhasela umsebenzi wami neBlack Life TV ukuthi sizama ukuthwala lo makoti to be simbekela siza ukuthi ngampela yenza yini leyo nto ukuthi emzini wendoda mingekho bese letha abanye abantu ubhuti ukhala ukuthi useyancishwa wafethu inzima ke le angabe ngizoyilungisa kanjani ake sami somthola usisi. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli weBlack Life TV kusiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni Makhasela njengoba denazi-ke bafethu babuthwala la ubhuti Thwala ayibokushuka njalo ngiyabheda-ke ngiyazibona kodwa-ke ubhuti lo wakwaThwala ungibhalelile umhlekani kodwa nje ungibhale sibhalelile la Black Life wasesifisa simsize kwezinye inkinga abhekene nazo ebudlelwaneni bakhe so sesesathatha ithuba-ke samlalela wachaza udaba nje badini lizwile-ke wasesiyacela ukuthi kubalulekile ukuthi lo sisi amfisa ukuthi amenze umakoti wakoThwala simbize naye simsondeze eduzane ayizwele yena ukuthi ngempela ubhuti uzizwa kanjani ngobudlelwane babo kodwa ngizothatha ithuba ngimningelele usisi sawubona njani. Yebo ngiyaphila. Yebo samcela bebingelele nje ubukele Black Life uthi hello ubukele Black Life. Ngiyababingelela ababukeli beBlack Life. Usisi gama ubani? Gama lami nguMbali kwaMkhize. Ya Mamkhize. Mamkhize ubhuti lo uThwala uthi ndena noba uthuna into eyodwa. Ubhuti ngahlangana naye ngisuka emakhaya. Ngiyofuna amatoho eGoli sabonana sahlangana sathandana kanje akwa right saqasha sahlala emqashweni 5 years wathenga umuzi eThekwini mina ngahlala mina eGoli yena wathenga umuzi eThekwini uthe eseseGoli eseseThekwini nami ngehla ngaze eThekwini sabonana ngiqhubeka ngahlala emqashweni wayesethi ucela ngize kwakhe endlini yakhe sizohlala naye sidlala istokfela naye ubhuti mina ngifaka imali naye eyibeka imali ekhadini into eyenziwe ubhuti uthathe le mali le ekade siyibekile wahamba wayolobola umfazi emakhaya. Leli umphikiseke nje. Ukuthatha lokho. Yeah. Hawu ngiyakwazi lokho. Ishone ephike pho imali ke. Kwaphela imali besiyibekile imali sisavile ishone ephike imali. Imali esebenzile kwezinye izinto ezasendlini. Angazazi kade nidlala noba u2. Iziphi lezo zinto lezo? Kunezinto ebengizenza emakhaya. Hayi bo wena wahamba la uthi uya kamngani wakho emshadweni kanti uye emshadweni wakho wena. Hayibo. Konke lokho kubone laphi ngoba phela hayi phela mina ngiphatha ubhobhobho mina uyazi. Kodwa ngiyakwazi lokho. Mfethu i true story phela le? Yes. No into enzakele ngempela kwena. Ukuthi ubhuti ahamba yolobola uhleli naye endlini. Wabona kanjani? Ngatshela umunye umngani wami kwaphela mina ngiphatha ubhobhobho wangikhombisa ku TikTok wavela nje ubhuti eshadi. Unamanga Mamkhize? Hawu lona. Hawu. Ushadile lo. Uthola nini wena lokho? Sanda ukuthola nje. Nami ngangikhonjiswa umngani wami. Mana ufaka imali yakho lapho. Sobabili. Swala ulobole ngemali yomunye umntwana. Sobabili. Akukho njalo.
Emakhaya mina sengizwe ngabantu abasemaceleni kodwa ngihlala nawe endlini kodwa wena ubusazongichazela. Hayi ngeke. emakhaya ngashuma wengane. Hayi bo. Bengisazomchazela usisi uDaba. Unayo amaziba wengane wena? Cha. Yazi ukuthi mina. Imanga uxoxa indaba yakho washuma wengane kwasikwenzalana. Ngashuma wengane ngahlala isikhathi eside eGoli. Nakho-ke sengihlangana naye. Sengiye eThekwini. Kwasho ukuthi emakhaya phela bese kungiphoqa ukuthi ngibuyele futhi nakhona ngenze ubulungiswa kuyena. Oh wenzeni kuyena? Ngemali yami. Ngakhokhela ingane naye. Hayibo. Wakhokhela ingane naye. Naye. Ngemali Qaleni phansi ulobolile ulima liqonde baba ngiyacela bandla ungadini. Yebo kona kunjalo. Wahamba umloboli. Yebo kunjalo kwakumele ngilungise khona ingane Ukhuluma nawe nje uthi ufuna ukulobola usisi. Yebo kona yena vele ngiyafuna ukumlobola. Ngisazokhuluma naye njengomuntu ozoba umuntu wesibili. Ngani? Uzokhuluma nawe usudlene nemali yakhe. Unkosikazi wakho lo semakhaya ulotshelwe ngemali emunye inkosi yentombazane ohleli nayo. Hayi umama usazokhuluma naye. Angisakwazi nokufika la ekuthenini wena unenkinga ukuthi ulethe abantu besilisa lapha endlini. Hayibo uzakuba uthathela lokho yena ayikho leyo nto. Bayasho omakhelwane. Hayi banamanga ayikho nje leyo nto leyo. Banamanga kanjani? Akho nini ukusisa ubhuti ukuthi umjabulise. Ngeke phela azodobhe next ngoba phela ngithi uthatha imali wahamba owayo lobola emakhaya. Ingakho ke nami ngithatha amadoda ngiwafaka endlini. Uyavuma ukuthi amadoda wafaka endlini? Yebo ngiyapheya nami. Ngiyapheya uthatha imali wayokhokhela ingane yakho walobola umfazi wakho ngemali lethu sobabili. Ingakho ke nami ngenza nje. Sonke lesikhathi ubungasho ngani ukuthi khambe khona into sizile ngabantu. Ngize ngifike la ngizocela usizo. Wena bongangitshela ingane ukuthi wena uyolobola emakhaya. Manje bamkhiza uzange umtshele enhlobo usutholile lutho nje ngavele ngayitholile nje. Ha unesibindi. Aya wokho safe. Yabona intate ngisho ukuthi akakhulumi. Uzokubulala ke. Umuntu okwazi ukuthola lento nje mina ngeke ngikwazi nje ukuthula naleyo nto. Awucabange nje osekuwena kuthatha imali yakho kade uyibeka nomuntu wakho usolobola umunye umfazi. Wena nje wena uwena ungenza njani? Ayibona la ngihlanya ngamini kuyangicika nje. Abafana bazokumangaza. Ngeke yena lo rubbish. Kanti nenze njani bafethu? Thala angisathembile kanje. Wajuluka. Ubiza amakamera kade izinto ngawo. Uyena obengakhulumi kodwa. Wena akwazanga na ukukhuluma uthatha imali. Wathatha imali yakho ntombi. Hayibo imali yethu sobabili waphela besibeka sobabili ngeke ngize ngisho ukuthi eyami ngedwa eyethu sobabili. Ku right le yakhe phela ishare yakhe uthi yolobola kodwa yakho. Yebo. Hayi wahlawula ingane. Wahlawula ingane noma walobola? Uthe phela walobola esehlawula ingane ngithi. Shutha isiningi kakhulu. No bese ngakafika isikhathi ngisazomazisa ngoba naye benginohlelo lakhe lokuthi mangiqeda kodwa last stage July. Sesudlale nomuntu inyanga eyingaka uthi usazomtshela. Bengisanohlelo lakhe. U2026 lapha manje lapha wazozwa? Wona. January. Yebo. Ulobole wena ngoJuly. Kodwa sihlala endlini eyodwa. Ngikusize ngani ke mina manje bra wami kwaphela lo muntu lona uyachaza ukudaba lakhe. Alukho nje usiza akaqhubeke noma wengane zakhe nami ngiqhubeke nalo ngiqhubeka naye. Ngoba nje bantu sisembi nje cha. Uba endlini ngizohlala ngoba phela imali yami uyidlile. Hayi endlini nje bantu kuhlala ke nje ngizohlala. Inkulumo enjani leyo? Kusho ukuthi kumele kuphume mina endlini. Hawu ungaphuma phela wena uhamba mhlambe uyohlala noma wengane zakho. Ngoba okusho ukuthi ngasho ukuthi uyozikhokha imali yami yeqala before ngiphume la endlini. Futhi ayikho into engalungiseki phela. Hayi akaphuma imali yami ngoba mina ngiyindawo. Into ebengiyenza into obuyinzwa ngomakhelwane ngiyenza sazoqhubeka nje ngiyenza uma usemsebenzini akukho okuzoshintsha. Yena lutho kodwa kumnikeza dwa. Lutho nje ngeke azadobhe next. Hey phelela amazwi mina. Awuthi uyavuma futhi ukuthi abantu besise yabafaka endlini. Yebo. Phela lapho silongisobabili. Ubani owakwenza kuqala lokho? Ngithi wena wakwenza kuqala lokho. Nami ngase ngibona ukuthi njengoba ukwenza la nami kusho ukuthi ngcono ukuthi ngivele ngikwenze ngizami kwazamika. Diniso komfana mamkhizi. Udinelwe ekhekeni. Nawe uyalobola le nami ngiyatsakaza ngala. Hayi kusho ukuthi kuyacaca kuphuma mina endlini.
Hayi phuma ngoba phela kushuthi amadoda asemabili. Hayi phuma ndoda ancane kuphume. Kodwa nawe wenzanga kahle bra wami. Uthi kuzongibukanisa namakhamera kubantu abangaka abazongibuka kube ngathi mina engirong kube kuyena uDavid lo wrong. Cabanga mfethu. Kodwa ngivumelana nokuthi uDavid ngisho ukuthi nje kodwa uwrong. Ningangifaki. Hayi kodwa solungisa. Hayi angeke kusalunga. Usamthanda wena? Ngeke kusalunga shini. Ngiyamthanda njengoba ngisho ukuthi ngiyimisele ngokwenzani ngaye. Manje mfethu wena uyinaki lento internet uthi akusakulotsholwa manje thina mase wasihlalisa phansi kwathiwa wafika omalume kwathiwa ndodakazi yabazi labantu siyashutha sifake ku-internet njengoba nawe uzovela i-internet uma ingane zakho uzothini nomlobolile ukuthola yonke lento nje ususibiza Black Life ngoba lento le phela ku-YouTube. Yena uyamazi. Uma wengane yamazi ugele ugele kade ngamazi mina ngimazi. Njengoba ngide ngisho ukuthi benginohlelo. Uvumile ukuthi uyesithenjini uma wengane? Ya akanankinga yena. Hayi mina ngivumi. Kodwa ngingathatha umuntu owamkhize. Hayi mina ngivumi shame. Uthi ayesithenjini mina ngaze ngibabone. Mantombazane pho Kwangimela ngitshele sisaqala ukuhlangana ukuthi hayi nginayo uma wengane osemakhaya. Ngihlezi ngazi ukuthi ukhona ukunako ethongadi hayi angivumi. kodwa wazi usinje indoda yakho. Mina njengoba ngi-on 4 room ngazi ukuthi 4 room nje uwami. Mfethu. Hayi angivumi shame. And uyiphathela uBobobo Chom uyasave wena. Angazi lutho mina yebo yena usile yena uphatha ifoni engaka. Thwala mfethu. Bayamposta ku TikTok. Silungisa kanjani lemishimisho? Angithi uthi angikhokhe imali yami khona ezophuma endlini. Ucabanga malini imali yakhe? Hayi la ku 35. Hayi elula ke lo mali. Hayi imali enga. Uyavuma ngisuka 35 imali? Hayi ngiyavuma. Mekwayikhokha nje endlini ngingaphuma kodwa nje mengayikhokha ngiphuma. Zama ukukhokha imali omunye umntwana wakhe. Hayi ngizokwenza njalo mase siyabona ukuthi kuzolunga. Usayimisela ukuthi kulunge. Hayi ngisazozama. Ngeke kusalunga. Uzuyile utheni labantu laba abatshela ngamele belala nabo. Uyavuma. Bahlukene futhi. Mukompromise mamkhizi? Okay, ihlahla lehle. Hayi ngeke kusalunga. Hayi nami ngiyavuma hayi ngeke kusalunga shame. Aqhubeke nje nabanye noma uma wengane yakhe ke. Saxolisa shame sorry. Hayi ngiyabonga mina sisi. Sizozama ukukusiza kodwa nje. Naphambili bayombona ukuthi nje. Hayi ngiyabonga mina sisi. Okay. Bafethu ngivele nami ngaflopper kule case because I don't know ngempela ukuthi kulo muzi bebehle kanjani. Mamkhizi usimehlele indoda yakhe sola ngoJune ayidobhe next akayenzisi lutho ubhizi nje uyifakela abantu ukuze yena ayithole right. Udinisa umuntu wesilisa yazi ngeze ukuthi abantu besesimo bediniwe bakuthanda kabi. Kodwa ke angazi yena uthi la indlela yakhe ukuthi azenze feel right akaphume ngawuthola ngo35k wakhe and nami ngokubuka kwami imali encane leyo. Ngiyacabanga ukuthi uzokwazi uyihlanganisa aqhube nempilo yakhe ugeli naye aqhubeke nonkosikazi wakhe nengane asehlawulile ngoba kwenzile into right but into ayenze wrong ukuthi asebenzise imali omunye umntwana nama feelings omunye umntwana nesikhathi somunye umntwana ukuraise le mali ukuze hamba uvela komunye umuzi. Mina umlangeni Magasela bafethu ngizobathatha ngibaphose kochwepheshe ngoba nami I can't deal kwaye mina ngithukile. Asenze kanje siphinde sibonane on our next episode. I'm out. I love you. It's the Black Life TV.